lithi iBhayibheli ngelinye ilanga kwake kwathi kunenkinga impika Faro iza ngapha nangapha ithi zoba lithi iBhayibheli wathi Moses uphakamise induku lithi iBhayibheli abahamba naye abamaziyo kade bahlala naye lithi iBhayibheli wavula amanzi olwandle olubovu ayangapha basebayahamba emhlabathini owomileyo waye ukhona sihamba naye sesimbizile lalela biza lomaziyo yekela babahlozi babiza abahlozi abo bizo wakho omaziyo yekela bazinyanga bayayinyanga zabo bizo wakho yekela abantu bayaba uNkulunkulu wakho yazo wakho wena eshabahosa unani ngaye oh glory to Jesus oh glory to the Son of God bathi lababesifazane basisoligingqola ungalitshe uma sifika laphayana lithi iBhayibheli babefika engilosini yababuza yathini mfunelani ophilayo babafikeyo akasekho lapha uvukile akasekho lapha uvukile nakaita okuvuka kwakhe uyamazi ohamba naye sihamba noJehova asesabi hey sinyathela ngesibindi hey bro insimbi ekhezine awukwazi ukubiza ngensimbi ekhezine ungabasi ungambonanga ekhezine shout hallelujah after a serious argument noNkulunkulu kujisho wena asiyeke manje Nkosi sorry sengiyazi because this was the last chapter. Oh, glory to Jesus Christ. This was the last chapter of John. It was over. This was the last chapter of John. What did they actually visit the period of John? Was it to happen? What boy, John? What did you say? Yes, well, his time had come to an end. Glory to Jesus. uNkulunkulu send the angels kwamanye umtshela ukuthi akabakishe sesehamba. Lithi iBhayibheli waguquka lezikhaya waphela omondeni wathi wewe ake ngilinde kancane waya kuNkulunkulu wakhe amaziyo. Lithi iBhayibheli wafika waguqa wabuka omondeni wathi weNkulunkulu ngimkhonze kahle ngikwenzele kahle ungakenza kanjani abocheka rekhodi ukuthi akukhonzanga imali. Lithi iBhayibheli wathi mayabheka uThixo akawaziyo wathi indini uqinisile. Lithi iBhayibheli wamnika another 15 years. Uyamazi Ohamba. Yini hallelujah. When people come with their options, because people have no options. Simply have no masabane. Oh, maswele luto. Abanye bayalena. Mama Ohamba naye uzoduka nabayalena. Uthi lokugena njaya sitho uphinde ubhekelena. Ado abamaziyo uNkulunkulu ababaye bakazalwane. No matter what.
ukuthi bayeba babheka uthixo wabo noma ibashaya ngapha noma ibashaya ngapha bayeba babheka uthixo wabo noma bezwinamba ngapha noma bethuka ngapha noma behlasela ngapha abanye abasisa noma bayamazi. They have information about their God. They have information about their God. Kujoba lapha ukhishwa ukuthi useyazi. Kujoba ukhishwa ukuthi useyazi. He knows his God. Ukuthi Uyamazi Jehovah Jireh. Shout hallelujah. Uyamazi Jehovah Jireh. Emnikizimve ey'ningi. Shout hallelujah. Uyamazi emnika inkomo ey'ningi. Uyamazi emnika amakamela emnika imfuyo eningi. Jehovah Jireh. Oh my God. Uyamazi kufika amathuba emhlasela ngapha nangapha. Avela uJehova Rafa, the God the healer. Uyamazi ehlasela izimvo entabeni. Avela uJehova Nisi, uNkulunkulu osilwelayo. Uyamazi. Ngesikhathi sayiphithi kufika abangani bakhe, kufika nomkakhe athi thuka lo uNkulunkulu wavela uJehova Shalom, uNkulunkulu osinikeza ukuthula. The information that he knows about his God. They're keeping in there. What we say. Thanks to hallelujah. All that he has. Shout hallelujah. Nokwazi uNkulunkulu. Lokuma kashobe uNkulunkulu. Zipilili izimo ezithi kuthuka umshiya okanye akavela kubulale kube kanye kodwa uJobe wema wabheka uNkulunkulu. Glory to the Son of God. Glory to Jesus. Oh my God, oh my God, oh my God. There are solutions out there, Pastor One. There are solutions out there, but we don't have the other. But in Jesus, the Son of the living God, the one who was laid on Calvary, as the Benayenda, Ohamba, Shama yoga yetusi, watuwa pegayo, mayosinda, ayosipene. He is a faithful God. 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 He remains faithful. No matter what we are coming at tempting. No matter we are coming at midnight. Look unto Jesus.
ungaguleli kwenye indawo, gulela kuJesu. Ungakhaleli kwenye indawo, khalela kuJesu. Ungahlaseleki entabeni, hlaseleka kuJesu. Ngoba nawe naye iziphi ziyanqotshwa nguye. Nawe naye bathandekayo, ukugula kuyanqotshwa nguye. Nawe naye bathandekayo, uyayivula ngendlela ehlale. Kuvela ukwazi, ucela ukwazi John. Uthina bathu into engazi. Uthi wena ungakwenza konke. Shout hallelujah. Uyabona umehluko phakathi kwalaba abayibhela u2. Lele linye lithi ungenza. Lele linye lithi ungakwenza. Uqale phansi uconstruct. Ukukhuphule kuze kube khona noma kade kungekho. Shout hallelujah. Iyazi wena uNkulunkulu ngaboshathamayanda ungawudala uwenze ukhanda umsebenzi ungekho uzube khona bese yakunikeza uprepare mina ngedwa kungabe ngikho ukhathayo ngoba ukhandwe nguwe wenziwe nguwe noma kuvela bani akakhona ukuthatha until I come. Why wenzile? Reserve Bank of South Africa. It means God personally engakhanda imali engakhandela imali yakhe ezulwini akulethele yona enahasula bilidala athi ngizobuyela enqebeni yobumnyama ngiyokulandela ingcebo ngikulandela imfuyo ethuse ebumnyameni athi igolide nesiliva lingelami linaka wesibonde akahlupheki akaswele lutho okwethu ukumazi engakwazi ukusenzela zonke lezi zinto esiyidingayo. Ngani wakhalwa kuye nje? Ngani kuye owathi asikumuntu. Hallelujah. Oma Shaddai. Kusho ukuthi uNkulunkulu okwazi ukwenza. Wena asibumbe umuntu ngomfanekiso wethu. Simenze asifuze. Praise God. But we should do Jeremiah ati wahlala phansi ati wahlelwa khona abesefike wadizwa khona ati impilo yami ngephi. Just trust God. Just trust God. Sihamba noNkulunkulu. Bwana Shaddai. Sihamba noNkulunkulu. Oyedwa khona izalo. Okhona namuhla. Oyobakhona kuze kuphakade. Sihamba noMuye ongumoya. Sihamba no-Alpha no-Omega. Sihamba nohlezi esihlalweni sobukhosi. Ayisebhala athi umhlaba uyisenabelo sezinyawo zakhe. Athi mayeqhubeke kusho athi ubuso bakhe ubhekeni uvuthamala ngabe uyabalekela ngezulu nomhlaba. Athi mayebusho athi ufasile iphande legolide bethulwelela phela umhlophe njengoboya bezinto. Sihamba noNkulunkulu onjalo njengazayo osebenza empilweni. Usebenza emfihlakalo uma benza bethi ababonwa. NoJehova uhlala emfihlakalweni uyenza naye bamkhona. Bethi bayayiphonsa into yabo kanti uJehova sewuphonse phambili. Secret but secret ekaJehova imfihlakalo ihlala ihamba phambili ngoba bona bamboni kodwa yena uyababona labesithele khona ngalesikhathi benza. uJehova uyashaya, uJehova uyabulala into zabo likhephala ngemanje. Likhephala athi leqebola alisoze lavinjwa muntu leqebola
alisoze lavinjwa muntu necebo lakhe shall never be hindered, shall never be thwarted. When it be thwarted, we are never normally permanent. Most of you are never permanent. I can't come up permanent. That is why you are prophets. And many are the plans of the righteous man. Only God's plan shall prevail. Jesus. My name is Naye. Mama Kaiba. Olugileyo. Kodwa noma ehlala kangako olugileyo. Iyodideza ukumelela. What does it mean? It means go and find out the purpose of God about your life. Ngoba your purpose angeke laphumelela. Kodwa mawusuthola icebo likaNkulunkulu ngempilo yakho, wabamba lona indlela ozoqala ubone impumelelo ngayo. Ubanjwe ukuthi usecebeni lakho. Kanti uma usecebeni likaJehova, akekho bezokuvimba, akekho bezokuvala, akekho bezokuthakatha, akekho bezomendleleni yakho, because alivimbeki icebo likaNkulunkulu. Once wena wathola icebo likaNkulunkulu, uphenduka ube yilo, ube usuyicebo likaNkulunkulu, you shall be unstoppable because you have now eternal purpose of God. Ushaya ukuthi abalitholi icebo likaNkulunkulu ngawe. Usazama into zakho mama shekete kosaya. Usazama umsebenzi wakho. Hallelujah. Until uqala ukuzama umsebenzi wecebo likaNkulunkulu. Uyaqala kukhanye, uzoqala uphakame, uzoqala ubone promotion, uzoqala uyibone unyuka, uzoqala uyibone usuka kule level uya kule level, uzoqala ubone ikhaya lakho liphakama, uzoqala ubone abantwana bakho bephakama. Why? Sawubambile ngokaThixo. You can't be this old ulokungazi ukuthi uNkulunkulu ufuna ngawe. Ushuthi khona ungekho right la kuwe. Uthi umntana awumazi uThixo ukuthi ufuna ngawe. Uphela manje yokufuna ukuthi what is it God? What is it? Wathola umsebenzi osecebeni likaNkulunkulu awusoze waqoshwa. Hallelujah. Ngoba la ubeka khona uNkulunkulu akekho ongasusa uNkulunkulu. Uzoba i-tried and tested. Uzoba i-seasonal player. Bahamba befakaza abantu bethi asiyazi le yanto yalo muntu ukuthi wayela njani. Kunini simzama lokho akapheli, khanga kusimo ngapheli, uNkulunkulu engihamba nayo ngapheli. Lithi iBhayibheli uyisiqalo futhi uyisiphetho. Lithi iBhayibheli Hamila sedimo. Hallelujah. Amalama ami